Enhlana sezansi ngiyanibingelela kithi emantungweni nina bakaNogwaja umaqhube egijima okhalweni usigoba nkophothini kuhle kwenyoni wadlilo iwadla inkelenkele iqubuka siswini kuhle kwephiliba umabanga amade ingulule yehlanze umzilikazi kaMashobana owayihlabazema ngomgobo kwaqoqli usihlanhlathe ekhafula lo njengembabala usibopha Shomo singumquba kubo kwasokhumalo inkunzi yakithi usobovula eyamjulu kuqaya mgibe usigoba kumashoshoni unsingo yasha uphawu kwezikaziwa ngendaba ngoba lishaye unyamazana ingwane injumbane yadluselwa lencwala yabhasela ngabasondezeli kwantaba induna inkosi yakithi endinaneni leyo inkosi umzilikazi kaMashobana ngikwethu namhlanje emantungwa ngizochaza ngomlando ngomntana enkosi uhlangabeza indodana yenkosi umzilikazi uhlangabeza wayezalwa uNdlunkulu wenkosi umzilikazi uNdlunkulu ulomawaka wakwaNxumalo oweza ezogana inkosi yakithi ekuphumuleni inkosi umzilikazi kaMashobana ehamba nomzala wakhe wayezoba impelesi yakhe umzala wakhe uLufulatha washabalala uLufulatha lona waba impelesi yakhe ke uLomawaka uLufulatha lona wazala umntana enkosi loBhengula okuyena ke owalandela uyise umzilikazi kaMashobana esihlalweni ke sobukhosi nina beqhawule insizwa lezi oloBhengula ohlangabeza kanye nabanye zabuthelwa ebuthweni lamahlokohloko elaliholwa induna umbambelele kwasemantshalini nina beqhawe nina bezulu eliphezulu ngenkathi ke olomawaka wakwaNxumalo kanye nomzala wakhe ke uLufulatha wakwashabalala bezogana inkosi inkosi ke yayisaqanise ke lapho sekuse Emelo khona namhlanje sekwakhe khona idolobha lase Emelo kuleya ndawo ke kwakukhona ke umuzi wakithi kwakwakhiwe umuzi wakithi ekuphumuleni nina beqhawe liyavela ke igama lomuzi wakithi ekuphumuleni eyibongweni zikaMawela uma kuthiwa ukhaliza bentungwa zacwalwa zakhwezethala kithi ekuphumuleni kunini imoklamokla inhloko zamadoda kusuke kushiwo wona ke umuzi wakithi ekuphumuleni owawakhe lapho sekwakhiwe khona idolobha lase Emelo esiphethweni somfula uBhalule uBhalule Olifant River kukhona nelokishi edolobheni lakhona eMelo ilokishi iphumula elaqanjwa ngawo umuzi wakithi ekuphumuleni nina beqhawe kwathi ke ngenkathi ke isizwe sakwaMthwakazi sesiwelile ke ingulukudela sasikade sisuka ke eMseha eTransvaal sekubusa ke inkosi uLobhengula kushikwa sekuweliwe sekuqaniswe lapho sekuwaMthwakazi khona ke namhlanje wayesebusa ke ngaleso sikhathi kwakuyinkosi uLobhengula inkosi yakithi kwaBulawayo inkosi eyakha umuzi wakwaBulawayo osuyidolobha namuhla nina beqhawe ngenkathi ke esebusa ke uMakhobolondo ke inkosi uLobhengula kuthiwa ke akazange ke amthandisise amnambithisise kahle umfowabo lona uhlangabeza ngesizathu sokuthi uhlangabeza wayenogazi wayethandwa isizwe nina beqhawe insizwa zazimthwele ngeqoma induna lezi kuthiwa zayikhuza bayede ke uma ethe wafika emhlahlandlela nina beqhawe kushila kakuthandanga ke lokho ke uMakhobolondo wabona kukuhle ukuba ke amsoconge ke umfowabo ngempela ke wamsoconga ke ngempela ke umfowabo nina beqhawe nina bezulu eliphezulu uhlangabeza ke washona ke washiya ke inkosana yakhe uMavondo nina beqhawe uhlangabeza lona kushuthi ke wayelama ke yena uNkulumana nabeqhawe uNkulumana lona uyena owayinkosana yenkosi umzilikazi uNkulumana ke yena wayelama intombi uyinkabi wagana umbiko kaMadlenya wakwaMasuku umbiko kaMadlenya ukhumbuleka kahle kakhulu ngenkathi ke uvukela ke umbuso wakithi kwaMthwakazi ngo1870 elwa nenkosi loBhengula inkosi yakithi kwaBulawayo waligoba ke uphondo ke umbiko kaMadlenya wehlulwa ke kuleyo mpi wasala enkundleni empini eyaziwa ukuthi isengazini impi yasengazini nina bezulu eliphezulu nina benkosi uNkulumana ke wagcina ke edingiselwe ke lapho sekuse Northwest khona namhlanje ke wadingiswa ke ngesizathu ke sesigameko sasentaba induna abaningi basazi ke isigameko sasentaba induna lapho ke kwabulawa khona induna ngamacala ke ukubeka ke umntwana uNkulumana ke inkosi ke yona isawadla anhlamvana nina beqhawe uhlangabeza ke lona nina beqhawe kwaqanjwa ngaye isikole ihlangabeza high school esitholakala endaweni yasenkayi baphile abesilo baphile abakithi emhlahlandlela baphile abakithi kwaBulawayo nina bakwangwalongwalo usemazibukweni ungwalongwalo kaMashobana uLobhengula wamawaba amawaba engawasey'inkondeni naselangeni usigubhudu silizulu ngokusibekela amathala emkhonto kithi emhlahlandlela balisembolisana inkosi yakithi
kwabulawayo leyo inkosi uLobhengula kaMzilikazi. Niphile nje Mantungu.